Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bamesiwe emsebenzini abasijuxuze ngemonto yamaphoyisa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwidemete igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ongangibiza intatheli ka YouTube. Anikezwe izincwadi eziwamise emsebenzini amaphoyisa kamasipala waseGoli kwaqalwa uphenyo emva kokusabalala kwevideo eveze eziqokela izimpahla zawo esephathini ngekhumbi yombutho. Lamaphoyisa iningi lawo okungabantu besifazana abonakale egqoke izimpahla zawo eziqize ngembala emhlophe ezipholele edamini kudlala umculo opholile udansele futhi awuculayo. Kukhona abehlezi phakathi emontweni yomsebenzi evulwe gengele ezicishe zonke izicabha zawo. Ngaphandle bebebeke amakhula box behlezi kumakemche, abanye bephethe izingilazi ezinokuthile phakathi abebelokhu bekuqhabula nje kancane. Emumva kokusabalala kwale video esikhuleni zokuxhumana obhekele uphiko lezokuphepha komphakathi eGoli, uDokotela Mgcinitswahu usethathe izinyathelo eziphuthumayo. Uthe okuvela kule video kudala ukukhathazeka okukhulu mayelana nokuxhashaza kwezinsiza kusebenza zikahulumeni okwenza umphakathi uphelelwe yithemba kuthina, yinto esingeke siyibekezelela lena. Kuchaza uTswahu ujube umphathi wamaphoyisa obambile umnumzane Patrick Jaca nenhloko yomnyango uVicky Manyathi ukuba uqale uphenyo ngalamaphoyisa abonakala encebeleka ngemonto yomsebenzi. Uqhube wathi asenikeziwe izincwadi eziwamise emsebenzini amaphoyisa abonakale kule video sabalele ezigundleni zokuxhumana. Uqhube wathi umbutho wamaphoyisa uzobuqala uphenyo lwangaphakathi oluzimele futhi oluvulelekile ukuze laba abathintekayo bezobhekana namacala ababekwe wona. Kuchaza uTswahu uzishaye isifuba wathi uhulumeni uphethe ngobuqotho, ngakho-ke ngeke bebekezelele izenzo zedlanzana ukudicelela phansi isithunzi sombutho wamaphoyisa kamasipala kanye nokuthembeka abakuthola emphakathini. Uqhube wathi uhulumeni ophethe uzimisela ukulwa nalo lonke uhlobo lokuphula kwemigomo yokuziphatha futhi ukuvikela isithunzi sezenhlalakahle zokuphepha zethu. Sizoqinisekisa ukuthi buyenziwe ubulungiso futhi kuthathwe izinyathelo ezinqala ukuba laba abaphule umthetho bebhekane nengalo yomthetho. Bafethu abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene esikhuleni zokuxhumana ngayo ivideo yamaphoyisa kamasipala waseGoli abonakale encebeleka ngemonto yomsebenzi. Ngizofisa-ke ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje entethela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.